Ngiyachitha yini mina? Asoze. Ngiyachitha yini Uzazi mina? wedwa, uzazi wedwa kutheni uzofuna ufaka mina engxakini zakho. Mfethu itsho alivimbi ukuthi ingane engabi nazo phela. Ungazongenza isilima lana wena. Ufuna ugulisa ba? Okay, Ufuna ugulisa wait. ba? Cela wehlise Sika le umoya, nto baba. kuqala sizoba Manje mfethu lo right. muntu wenza isithingithingi, wenza isiphukuphuku phambi Sika kwabantu le la. nto sizoba right kuqala. Yazi Susa ijwabi kuqala mfethu sizoba uphakamisa right. umoya le nto ngeke izilunge. Soze kaloku. Sizolungisa la ngani. Shin, Mfethu, kodwa yinto akakhulumi ngani yaziyo la, le. akakhulumi ngani la. Yinto yaziyo. Uthi ukunika- Yile nto yenza nasendlini sithi xa sithethayo yabhiza anyusela amaphaphu phezulu. Into emohlulayo uba hamba abheke kwagqirha. Andithi makabheke entabeni. Okay. Ndifuna yena Mfethu, wakagqirha. uqala uyazi Fika ukuthi uyosika. Eish, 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 Fika yazi- uyosika. yazi- yazi wazongihlambalaza. Andikuhlazi uba Uyangihlambalaza uba vele. umamela, Hayi wena nje, umamela ungithandi wena. kwasendlini. Hayi awungithandi wena. Ndiyakuthanda bengenohlala nawe Mfethu, 4 years yonke awungithandi wena. ndikunyamezele. Kuyo yonke le minyaka ndihleli nawe unyaka wokuqala ndakuyeka ndiqonda uba inoba mhlawumbi ulate. Kowesibini nowesithathu sikowesine ngoku wena undixelele uba kwakayicinga ikafika engqondweni yakho uba hambokoluka. Ha-a Okay, wait.